Yeah, na i-crash ngingayishuda ngayenza i-podcast. So yeah, mama wala i-crash namhlanje ungibizile ukuthi ngizomsiza ngey'thombe to-celebrate i-Mandela Day. Yeah, so yeah, if awukayibona i-podcast ungayibukela lapha ku-YouTube channel Sisonke Podcast Network. And yeah, umama last lesikhathi ngishutha i-podcast bekunemikhukhu la, yonke le ndaba beyinemikhukhу. So manje nangu principal u-improvile, but usazoyenza i-podcast futhi usazosho ukuthi u-improve kanjani, uze kanjani ukuthi akhe thi ngibonise yonke le ndaba beyinemikhukhhu. Nawo imikhukhhu usasele, nabo mama bazo-celebrate i-Mandela Day njengoba nazi ukuthi e-crash kakhulu ngama-weekend ezikusasa i-Mandela Day. Sure.